We bantu bakuthi, hey, bantu abasebenzayo, osomashishini, abantu abanamabhizinisi, amabhizinisi amancane, amabhizinisi akhulayo, amabhizinisi aseright, sezidangisela into encane nje komjondo lwakho, kulo container yakho yosaloni yakho. Hey, iphelile inyanga. Phelile inyanga ngani zawethu. Phelile inyanga nje, iphelile le nyanga. Hayi ngempela yabona ongenayo into enhlanhla, ongenayo into ayisebenzisa, angenayo into ayikhulumisayo. Imali, hayi. Yothi phela le nyanga. Amaphokothi erent, amaphokothi okusupporta yothatheka nje konke sale kuna 00. Awudliwe wena osithe isebenza uhamba kuma ndikunikile vele uyisebenzise kakhulu lento, vele uyisebenzise nje kakhulu, vele uyisebenzise iyaphela inyanga mhla 26 namhlanje if I'm not mistaken. Yo, siya December, masifika kuDecember, ngoDecember uzobe ezibuza ba jobe ubuqala unyaka wenzeni. Oh shit kodwa lo sebenzisa nami phezulu kwezinto ezinkulu, phezulu kwezinto ezinamandla njengoba iphela lenyanga. 0727447804 Marcos, Eastern Cape.